Nginelo ngithami manje ngihlanja kuphela kade ngiyo-upgrade kuphela sengidopu i-acapella kade besithomela buka seliyabashonela kwashuba sesasondela makuphuma ilanga kuphuma nami ngishona kubona ngifele kubona sengiyagxoba sengiyakhona udestroya nambona useginqa amadoda insizwa uyibona zizamfethu bangenwa amanzi emadolweni engane zishaya emhleleni mabaphume emakhoneni uma uyavunguza kuze siphepha nokudluka manje ingqondo igcwele ulaka ngezwe izinja ziyakhuluma mangena ubosukuma mawunenkinga ungakhuluma angidili nabashana manje ngidlala unumber 10 ipeni ngiyalivuzisa u-inke ngibhala into engapheli ungibiza umenimeni ngingedwa ngihlukene kawu-10 phela amapheji mengibhala mfana leta ngifeki nawe uyezwa le ngoma kudala idlala kayipheli angiphathi ngiyakhahlela zina ngikhikhi ngiyabhakela ngavele ngayinameka bonke bacala ngami lokhela mbona uyangiblashela angifuni uzongicasula ukuhlanya kwami akusalapsheki manje ngisabambeke engalushuna usantshoteki bawikha bafuneki makunebheki ungibize cause kwi-rap nje ngihluleki mangibamba ipeni kuvuka usinga kushintshe naso ebusweni uvele uboneka ngisahleki uvala nginalo udlala ibhithi ngivele ngigcwasele iflow yabo iseke othi ngivele ngibagcwasele sesisonka ngamabhazi intwana ovele ubagabisele ezami zithi dlala ntwana kuphela ingubhala ngoba ingqondo ayinanazi ukuthi vele ikhiphe igama rap kuphela ama-awu 100 bars ngidinqa indaba ngokoda izomakola lezi eyifuna ukubona imanga ngizofakela okugcina igiya ngoba selide ibanga fana ngimthembu ngisangashintsha ngibafida upoison eyuze inamathele inkunzi sematholeni fike bengalindele kwavela nabasekhoneni mangibamba imike u-excellent angani ngishaya ushowcase sekulayini we-35 wentwana ihope uyabala sisasephansi kanjena yibo kwamnandi kanjena la ekhaya shuthi ngisazobatshela le ndaba yoshona nelanga sengiphenduka amehlabo cause bakhala ngami yebaba basopha endleleni ngiyahlofa manje ukhidikidi yazizwe zigize ngonyama idala isiphithiphithi u-100 bars ubala lana ubhalwa ama-minutes angitatazeli ngiyekela ingqondo yami ikhiqiza fana masengidiniwe ingane sisuke isebhemile sengibatshelile ukuthi la kumina manje akusabhediwe ibhadi kancingiwe noma ubani kangisazwile bafuna ukuthi ngiwe ngiyazi baningi bangibhekile engane sebekhohliwe ukuthi ngidoji bashwebile manje ngiyangena okwangempela bengisashaya ama-highlights noma bethi down kodwa ngeke ungithole phansi uma ubatshele lokushini khona erula amakasi ungamangali nawe uyazi nini ngikwazi nayimendlela lonulalo esi-51 kushoda uhalf kunephasini ngicindezela abonjalini sente wahlabusa mila ngibafake ejuthini angibona ngitechnical engane starring emuvini I'll never miss a chance if I feel it, I do it inkunzi simalunda-lunda manje abona kushobile manje angisathetheleli inamba iphumile indlela engenza ngayo ngaphika abaqoja u-2K ndlula abaningi ngokubhala abaringa kuphela nthuleni dedela igeba bakangizwa kushuthi impela kushubeni ngenqola sezayehla lo muthi ingozi ngiyawuphehla ngena ngegeba ngibukhali ngiloliwe manje ngiyasesha sikulayini 62 kudla kwendlebe ngiyapheka mangishaya isikhonkosini mangibheka lezi lokhu ziyashweba lapho ngimerela ngenqeza ngiyabakhuthuza ngisebenza ayibo wemfana ungangimela yini mese ngibagebenga lamabhazi afunde kakhulu I hope nawe uyayizona u-67 manje niyadideka sengiyanibalela ngiyazi bamangele ngempela kanti ngirepha kanje umfana kanyusi ungamthini ngoba washuda ekuqaleni vele ngiyagula ngekhanda loka ngikuphika kusashintsha sengispida kakhulu kuleli zinga lami abasafiki ngoba ngibhuli ngadalwa lana ngiselanga ukuzolala andizwa nkabi yami ngiyaphusha zithi faka mo-5 sekuseduze phambili kuhlangane lelikhulu lamagama ulayini we-75 emagazi I hope uyabala koshona ilanga elokhu emile njalo umthakatho wendawo bavusa bonke abophaphama igazi liyophalala siphuma le kwafela ubala ufela ukuswela inkani uma ungenawe nomgogodla idumbu zonke ilalo bala sengilokhu ngiyakhuphuka leze kajuti ngonyama ashu kwaqhumisa ekapuma aphure monejuthi manje bangibiza uJepu sengibalimithile manje ngibafaka ku-curfew sengibaphiphithile bonke manje sebeyidumbu yazini sengizovala ngiyabona manje ngihamba kakhulu nesikhathi sesaphela manje liyahlangana lelikhulu ngekuze uzazi izinto engijula ngazi mangedwa nje ebusuku inbox igcwele amahathi zonke isalutha abaphathi angizange ukuzodlala lana ngiphathe ngisho umhlalaphansi mina ngimele ningajahi izibhithi igitshelwa njani over 10 unginika abantu uma ubatshela inamba izoduma inanele ulayini wesi-91 nabona manje sekusondele izandla ningishayele ayizwi inamathele semele ngihlale phansi kuyacaca ngeke ningimele inamba isabalele izovusa bonke abalele ngiyabona bemangele sengifika bengazelele fike ngadlala rafi kanibona abantekenteke bengithi beqinile kanibona bangamatshwele ayingeke ingane lezi ngcono ngivele ngibathamisele is-99 bars zikushuthi manje sekuhlangene sekushoda one line mawuthanda nawe uqedelele.